Umlando wesibongo sabakwaShezi, amaChube. AmaChube yisizwe esinomlando obalulekile kwaZulu. Imvelaphi yabantu bakwaShezi iseNkandla ngoba ingxenye enkulu yale ndawo kuhlanganisa nehlathi lakhona kungokwakaShezi. Bayisizwe esiphiwe-ke ngokwekhono ngoba babesebenza ngensimbi, bakha amageja nemikhonto. Endaweni yaseNkandla kunentaba ebizwa ngokuthi kukaNomaci lapho lesizwe esasiphala amadwala bawancibilikise bese kuphuma insimbi ababenza ngayo lezinto ezibaliwe ngenhla. Lokhu babengakwenzi bodwa babesebenzisana nesizwe sakwaWoyisana abakwaNzama. Ngesikhathi sempi kaZwide inkosi yakwaNdwandwe neSilo uShaka, yikuleli hlathi lapho inkosi uShaka yayifihle khona abesifazane, izingane nezinkomo. Leli hlathi lamaChube lihlukaniswe izigawu eziyishumi. Likhulu impela ngoba phakathi nalo kutholakala intaba eyaziwa ngokuthi iManziphambana ngoba kuphambana khona amanzi. Lesi sizwe saziwa kakhulu ngenkosi yakhona uSigananda kaZokufa owazalwa ngonyaka ka-1810 wakhothama ngonyaka ka-1906. USigananda wakubona ukwakhiwa nokucekelwa phansi kobukhosi bakwaZulu. USigananda wayezalwa uZokufa owayengunina weSilo uShaka ngoba wayezalwa yintombi yakwaMhlongo eNguga eLangeni. Inkosi uSigananda wayesebuthweni iNkulutshane yeSilo saseMgungundlovu, uDingane kaSenzangakhona. Wayewudibi uma kuliwa izimpi zeSilo uShaka, futhi wayekhona ngesikhathi esigodlweni kaMatiwane eMgungundlovu ngesikhathi kubulawa uPiet Retief nabanye ayehamba nabo mhla zingu-4 kuNhlolanja okunguFebhuwari ngo-1838. UNkosi uSigananda wayekhona futhi nesizwe samaChube eSandlwana ngempi yakwaZulu namaNgisi mhla zingu-22 kuMasingana okunguJanuwari loyo ngo-1879. Nangesikhathi iSilo sasoNdini uCetshwayo kaMpande egwazwa ethangeni kushiswa nasoNdini okwesibili wayekhona. Saze sathathwa isizwe sakwaChube yiSilo ngonyaka ka-1882 kuNtulikazi sayofihlwa osizweni sakwaShezi eNkandla lapho esagcina sikhothamele khona. Saze satshalwa ehlathini lakhona laseNkandla ngemuva kokuzinikela emaNgisini eShowe. Isizwe sakwaShezi sabamba iqhaza elikhulu nasempini yamakhanda kaBhambatha kaMancinza uZondi ngoba abalandeli bakaBhambatha babecashe eMome, eNkandla, eMhumeni ngesikhathi kuliwa namaNgisi. Inkosi uSigananda wahlomise esakhe isizwe waze wahlabisa abalandeli bakwaBhambatha ababebizwa ngabashokobezi izinkomo ngesikhathi befika eNdlamadoda emzini wenkosi uSigananda kaZokufa. Kwagcina ngokuthi iboshwe inkosi uSigananda wakhothamela ejele eneminyaka engu-96 ubudala. Wayaziwa ngobuqhawe bakhe ezimpini. Kwathi indodana yakhe uNdabayakhe wadingiselwa eMangangeni. Isizwe sakwaMajozi abaseMaqamini bahlobene nabantu bakwaShezi. Izithakazelo zakwaShezi-ke Chube, Sigananda phuma eNkandla, Dlaba, wena kaMvakelwa, Dlabodla amadoda.